Sisemanzini isizwe samazulu ukukhothama ngokuphazima kweso Ngonyama kodwa Luthuli kuvele kwashaqisa izwe lonke. Ngonyama yangeniswa esibhedlela esikhathini esingaphezulu kwenyanga esedlule. Ngaleso sikhathi uMntwana Wakwa Phindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi njengoNdunankulu kaZulu nguyena omemezela ngokusemthethweni ukuthi Ngonyama yesizwe samazulu iyadunguzelwa. Ilaliswe esibhedlela ukuze odokotela bakwazi ukuyiqolonga babheka nezinga likashukela kuyona. Imbabazane emahaqa ibilokhu iqhubeka nokwazisa isizwe ngesimo sempilo zeNgonyama. His Majesty entered hospital to attend high glucose levels. He was not and is still not frail in any way. Even this morning, he is fully mobile and is continuing treatment for unstable glucose. His doctors preferred that he be treated in the ICU in order to attend to this thoroughly. Ngenkathi Ndunankulu kaZulu ememezela ukuthi isikhotheme Ngonyama yesizwe samazulu izinhlakeni zomsakazo womphakathi ezahlukene esifaka phakathi television kanye nemsakazo eyahlukene uqinisekisile ukuthi imbubo nomthebe wesizwe samazulu unqotshwe isifo sanyamene nobhubhane lwesifo COVID-19. Kodwa ngithanda ukungcizelele Zulu ukuthi kufanele nokho noma sidabuka kangaka singasesikhohlwa ukuthi Silo sife ngesikhathi esizima salulukhu ukuvethe ngangaba kwasona ukuthi singene ngokuya esibhedlela sahwithwa lokhu kufa. Ngenxa yokudunguzela Ungangezwe lakhe kudingeke ukuthi kuhlehliswe eminye imigubu yesintu esifundazweni. Okokuqala ngqa ubhejana phuma esiqikini akakwazwanga ukuvula ngokusemthethweni ishayamthetho sesifundazwe njengoba izwe hleze emanzini isidumbu seNgonyama sizohanjiswa kwezinye zesikole zazo kwaNongoma. The king's body will be conveyed to the palace hopefully this afternoon, where we hope we lie in state for a couple of days so that anyone in the nation can do so. But of course I must warn that this happened at the most difficult time because of COVID-19. In other words, that we should observe all the protocols. Kusenjalo uhulumeni wesifundazwe usemiswe zonke izinhlelo zikahulumeni njengoba kuhlonishwa imbubo esekhotheme. Emininingwane kanye nemicikilisho ngokutshala kukaNomthebe wesizwe samazulu ibingakamenyezelwa. Ezindabeni zeSABC ngiwayenda Mhlongo eThekwini.